Sanibonani futhi bafundi, manje sesizofunda onkamisa bethu kanye nongwaqa bethu ngokucula. So now we are going to sing and our song is going to be about phonics and also consonants. Okay, sesizoqala ke. A, E, I, O, U. A, E, I, O, A, anginamali. Anginamali. E, ephaketheni. Ephaketheni. I, ilahlekile. Ilahlekile. O, oyitholile. Oyitholile. Unenhlanhla. Unenhlanhla. Yeah, so that's how we sing the song for our vowels. Sicula kanjalo ke ingoma yethu yonkamisa. This song will remind you how we sound out vowels in IsiZulu. Okay, anginamali means I don't have money. Ephaketheni, in my pocket. Ilahlekile, it got lost. Oyitholile, whoever found it. Unenhlanhla is very lucky. Okay, ake siqhubekeni ke manje siye kongwaqa bethu. Let's carry on to our consonants. Ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Ca, ce, ci, co. Ca, ce, ci, co. All right, you are going to use the rest of the consonants to sing this song. It is sung in the same way. Nizosebenzisa ke leli culo ukuthi nifunde bonke ongwaqa laba esingazange sisabafunda. Salani kahle.